Ningizimu Afrika. Bheka Mtholi. Yebo, oh, kuphelile ngami manje, awuphelile. Awu. BK. Arra, tata. Sanibonani wengane zakwethu, ake nginilelele phinde futhi nginamukele kwi-channel ehamba phambili ingezo. Mina ngane zakwethu ke ngimveze uNtuthu Ngakhumalo, bathi i-last born amagumede. Mhlambe uma kuthi usemusha kuleli khasi, ngizophinde ngicela wenze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike, kanjalo futhi-ke nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke. Okubaluleke kakhulu, nisubscribe laphana ukuze sikwazi ukuthi singene ku-50,000 wama-subscribers laphana, kuyibantu abasilandelayo laphana ekhasini lika-Facebook okanye ekhasini lika-YouTube laphana e-Radio Inkezo. Bafethu, indaba laphana bafethu, umlisa owafaka i-transformer endaweni yalaphana ke eNewcastle laphana, okuthiwa ke lo mphakathi usihlala iminyaka eminingi ungenawo ugesi laphana. Kushuba kakhulu isimo, owesilisa iqaqe transformer gesi ayifakela umphakathi ku-ward 11 eNewcastle, obusuhlala isikhathi eside ungenawo ugesi, waze kwasiza yena ke. Kuthiwa lo mlisa unquma ukuyithatha ngemuva kokuthi-ke umphakathi ungamvoteli okhetheni lokuchibiyela. Ngaze kwethu, mina ngifuna ukuzwa kuwo ukuthi mhlampe wenza iphutha ngokuphuca umphakathi transformer mangabe mhlampe ungamvotelanga, okanye mhlampe isivumelwano zabo nomphakathi wakuvumelana mhlampe uzobafakela i-transformer okanye uzobafakela ugesi abamvotele, noma mhlampe umphakathi owenza iphutha lokuthi mhlampe lo mlisa ungamvoteli, uvotela abanye abantu abangabanga nalo usizo endabeni yokuhlupheka kwabo ke behluphekela ugesi. Ngenza kwethu ngisalento lwakho uvo lapha no comment section. Angibe ngidlala yona ivideo, uzibonele lo mlisi phezulu esiqaqela ke emathupha i-transformer akayifakile laphana ke endaweni yase-Newcastle. Ngaze kwethu, nayi video, ungakhohlwa ukusubscribe, nibe nosuku olumnandi, ngithanda khona. Amane kube lokuhlonke emnyama. Mnyama, mnyama lonke. Awa, yikho phela le. Yebo. Mina ngabona ukuthi kanje amaphoyisa. Sebedlalile iwongo. Hawu bakithi. Uthi wenza kanjena. Hawu. Hayi. Hayi bo. Ukuze amafrijini njengamanje. Hayi bo, kodwa silelelwa yini ngempela? Ukuze emafrijini. Sigadiwe siyilwane, sigadiwe ukuthi singasizi nekusenza lento. Bazoyishaya i-transport wabehamba. Hayi bo. Ayikhiphe mfowethu, ngoba vele kini kunogesi wena. Wena lapho phezulu yenza lento ngoba kunogesi kini. Noma ayikho into engcono isithulisa yona noma kanye isithulisa noma. Uyokhuluma uyakhuluma. Yabona nje izinto ehlangana nepolitiki. Ehlangana nepolitiki. Kube khona abelungu kwakungenjena. Akungenjena. Hey, naye akasekho serious nje lolo kanqamula.